Issue. Welcome to the roast of Khanyi Mbau yangempela with me uLungani Wasithole. Asingene kuyona. Sisikhanyi umdala. No bafethu, I understand. Usisikhanyi mudala. Yazi ngendlela mdala ngayo, she should be 6 feet underground. Usisikhanyi mudala. Fangabe uyidlozi, fangabe kudala wafa. Fangabe omihlali laba no K-Yams bakhuluma naye via Impepho Communications. I'm telling you, usisikhanyi mudala. Yes, sure. Ngiyavuma. I'm a nobody ne. Ngibroke njengesingisi sami, ngilala phansi ngisho ekhaya nami ngisho umbhede, and this video is probably gonna get 10 views, but one thing I do know ukuthi usisikhanyi mudala, and all those 10 people abazobukela le video will agree with me ukuthi hayi, usisikhanyi elder bafethu. Yazi ngisaba ngisho ukumbiza ngegama the way mdala ngakhona. She was born nge-apartheid, and when Nelson Mandela was in prison, usisikhanyi was busy opening her legs for ithama laMandela. I'm sure ishandisi manje iyithanele ishaya ngomhubhe engaka into engangena iy'timela eziwu-20. I'm telling you, usisikhanyi umdala, kodwa kuthiwa asiwa respect ama-elders wethu ne. And usisikhanyi ngithanda ukumethulela isigqoko for being i-gold digger yokuqala yase-South Africa, and without uKhanyi Mbau, I'm sure we wouldn't have abomihlali, abo-K-Youngs, abo-Likhuzwayo, abo-CN Buji, abo baningi mfethu. Angikwazi wonke lama-influencer, kodwa into engishoyo ukuthi usisikhanyi mfethu yena owabavulela indlela ne. Some people might even say ukuthi without usisikhanyi the world would be a better place. Yeah, and isingisi sami-ke mfethu sitshekile, kodwa siyakwazi ukusho ukuthi the world would be a better place. Ewe-ke, okay, asikho lapho-ke namhlanje. Sisekuthenini sisikhanye umdala, and also sisikhanye, you are a bad parent. Yes, uthi ingane yakhe na-15 kumele ihlale yodwa because she should learn how to be independent. The only thing she's gonna learn ukumunca amatotolozo ama-Nigerian. I'm telling you, Sisikhanyi, you are a bad parent. Hawu. And wena sorry, ayikho nje into engizoyikhuluma nawe. Ngizokuletha ukudine uranaka nje. Ngeke sakuthuma ke manje eMcDonald's. Usazokuthuma eClicks ukuthi uyomthengela ama-pads. Angithi phela wena ice boy wakhe. Okay. I'm ready to leave the Let's give it studio. serious. The sooner I leave, the better. Celeste Ntuli. Yini kodwa uziphoxe, Celeste Ntuli? Ungcole, ukhuluma ungcole, umama omdala kangaka. Yini kodwa? Yini kodwa? Yazi ngangiyithanda kanjani ukwisibaya, uNkulunkulu wami. Usho ukuthi hawu kodwa sengwayo. Ayi, ngasibuka ispecial sakho. Hayi bo, uCeleste ukhuluma ungcolo amagama amangaka. Uthi hayi bo bafethu, kanti kwenzakalani ngempela? Okay, yeah, asi relax. Sisikhanya umdala. Sisikhanya we elder. Sisikhanya uyaziphoxa. Uyaziphoxa. Ungafani noCeleste. Sisikhanya ungafani noCeleste. uCeleste waze wadinga ukuthi azaye ku-MacG ukuze abooste ama-ticket sales wakhe. uCeleste wethengisa amathikithi awu-7. uCeleste wethengisa amathikithi awu-7. Waze waya ku-MacG ukuze akwazi ukuthi abantu bamazi ukuthi khona ukuthi uCeleste Ntuli and uthephu ngomqondo uhlakaniphile. Kodwa into inkinga yakhe ungcolile, ukhuluma umsangano, ukhuluma ngocansi, ukhuluma hayi bo woman on top nje. Woman on top wani umama omdala? Umama omdala onjani lo ukhuluma ngama woman on top? Hayi bakwethu. Sisikhanyi ungafani noCeleste. uCeleste into engishoyo mina ukuthi akayeke ukuba i-comedian. Akafocus ekutheni ashiye phansi indaba yokuba usomahlaya. At least ayihlalele phansi uma ukuthi uyabona ukuthi umsebenzi awukho woku-act. Ahlale phansi athole u-350 wa Ramaphosa ngoba leyo yokuthi uyi-comedian ayikho. Ayikho nje leyo. Ayikho. And then nizosilethela lo baba lo wakwisidingo. Yini manje le? Ubaba wakwisidingo. Yini? Bafethu nisilethele amaselebha ngempela. Yini lo baba wakwisidingo lo wesingisi? Angimazi ukuthi uba igama lakhe. Uzovu revive icareer yakhe la nge roast of Khanyi Mbau. Ebafethu. Hayi. Phela lapho i-comment yami. Shout out to everybody mfethu. Futhi uyayithanda kanjena. Share, like, share, subscribe, comment, tshela abantu ucabangani.